Mbokeli, ngikubingelele kuzo zonke iy'ndawo lapho khona kufinyela khona lelo hlelo. Igama lami nginguSithambiso, ngikwaKaNdlozi. Ngicela amaqala uvashele i-channel, cofa subscribe. Kanti uma ukuthi ususibuyele okwesibili, ngikubingelele futhi ngingamukela ohlelweni. Wembukile amazwi bele ngikuphathele wona namhlanje athi umgwaqo N1 North Louis Richard esifundazweni saseLimpopo kuphoqeleke ukuba uvalo kwesikhashana emva kwenhlekelele yengozi. Kubikho ukuthi kubhubha abantu abaningi ababesetekisini ethwala nemahlanzi neloli ebelayishe imithwalo. Kanti wembukile abezimo eziphuthumayo babezele endaweni yezigameko ukuzohlenga abalimele, kanti bafike imiphefumulo isivele iphumile. Mbukeli, udaba olubuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ube kuvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubamba kwenye video elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.